Kushe ubezidlalela nomzala wakhe egcekeni. Umakhelwane obezidlulela ubone umzala ezama ukumvusa kodwa akangavuka. Umndeni ubungazi ngalesi sikhathi ukuthi useshonile ngenxa yokubanjwa ugesi. Indlela asweleke ngayo umntanami ngelaa xesha besingayazi uba yintoni, kodwa into esiye sayazi siyoyazi ngecawe kusasa. Ndiyayicinga into ethi phaa kooma 6:30 inkosikazi yam iye yavuka apha kusasa, yathatha izinto ezifana neefayituko yazoneka ecingweni, yatshowukhwa kwayona. Sayiqaphela ke into yoba inoba imeko yimeko yombane. Emva kwalesigameko, umasipala ususe zonke izintambo zogesi ezixhunywe ngokungemthetho. We cannot overemphasize the dangers attached to illegal connections. Any kind of electricity tapping, no matter how small or innocent looking, is illegal and dangerous and can cause much more trouble. As it was with this incident, the sad part is that children are more likely to be in danger. They can easily be killed. We ask the law-abiding citizens to take upon themselves to report illegal connection activities to SAPS as soon as they see them taking place. Kodwa ebusuku ziphinde zaxhunywa lezi ntambo. Naphezolo sithe sisahleli abantu bale ndawo bazokonektha umbane, sihleli sinjalo. So andiyazi umasipala uthini ngento enjalo, ibe umntana thina sisehla sisenyuka ngaye ngoku. Akuqala ubonwa amatyotyombe eGeorge. Izone 9 yayingamahlathi. Sasindlovile nathi, ootata bethu babendlovile ufika kwabo. Babene-primer stove. Zange batsala mbane ndawo. Balinda until bafumana umbane. So ufanele into yobana bona umasipala uyathembisa mos into yobana ndizaninika umbane. Balinda ixesha labo kumasipala abanika umbane. U-Opayo uzofihla ngempelasonto ezayo eKomani e-Eastern Cape.